zasho ngaphakathi emsakazweni ukhoze FM, zasho ngaphakathi emsakazweni ukhoze FM, BK zasho ngaphakathi iTshatsha, zasho ngaphakathi ngizomthuno. Tata bathi uhleli top 10. Umuntu ozothi isiqiniseko last year wongahambisana nokuthi kuvotelwe iTop 10 yokhoze FM. Ngicela ukuzokhava lo muntu loyo. Hlala nami ke manje nethezeka ngiyachazela. Last year kwakusobala ukuthi kahle kwakusetshenziswa abafowethu abanama brands amakhulu la kuMaskandi for ibenefit yokhozi. Cause bekukhona odeservayo, kukhona ongadeserve. Umjolo ubungadeserve mase kuzoba khona ke vele le ibideserve Paris. It's the same thing abayenzayo ngo2020 njengoba kukhona ijele la lideserve kukhona amageja engadeserve. So lapho isuka isobala into yabo ukuthi basuke befuna ukuzenzela bona inzuzo ezibe ukhozi bengenandaba nokuthi abantu basuke bethanda yini ngaloso sikhathi futhi basuke befuna yini. Imfuno zabantu lapho isuka ziza kamuva. Into esuka ibalekile kubona ukuthi be generate imali. I can tell you now ukuthi amavota last year namavoti ango2020 kuhlukanisa ijele angeke zafana kuloko, angeke zafana just because ayikho le hype ye competition, akukho mayelana ne competition or agenda, it's all about ubumnandi njengamanje. So amavoti kuneshow ukuthi ngeke zebe nalo ihaba elingako. So kulokhu noma benza yona imali but ababa forced abantu ukuthi bekhuthuzeke emaphaketheni. Sebengakhuthuzeka laba zilimi abazola ama agenda ngamanye ama artists bengakwenza lokho abakwenzayo. But one thing engafisa ukuyixwayisa sengidlula nje ukuthi Mjolisi be careful ngebrand yakho, ungavumi ngayo. Ungenzi into ezokwenza ukuthi usafarishe for mhlambe for a period of 5 years ngomlando ngekho. Akunasidingo. I think a recognition for ukuthi ingoma yakhe be included ku top 10 is enough for your name right now. But in terms of ukuthi uzuhlukanisa unyaka is a story of another day. So buyasikhuluma leyo ngelinye ilanga. You know ukuthi ngikukhonze kangakanani, you know ukuthi nguthanda kangakanani umculo wakho, you know ukuthi ngilappreciate kangakanani ikhono lakho nalo emculweni. So ibrand yakho ungavumi ngayo beyingcolisa. I hope you understand.